Ninaboqasala kaWasi inkomo sengaliviyo zayihlehlo inkomo ethanda zibawo njengoba bengishilo ngathi sila eNquthu namhlanje lapha eduze kwami-ke khona ubaba Meya ziyakhipha la sikumaskandi festival kuhle kudelile kuningi izinto ezizakalayo ade sibona la namaciko la lana asemasha asafika endimeni nawo akhona lapha asesinadedelana enkundleni njengamanje sithi baba uMeya ake sizokwenza ukuthi kwenzakalani namhlanje yini le enentshisekelo kangaka enzela ukuthi amaciko uzwakhumbule ngalendlela okwenzakala ngakhona. Angithokoze ngibingelele namhlanje eNquthu sinikeze amaciko ithuba ngoba eNquthu saziwa kakhulu ngengoma le kaMaskandi kakhulu. Manje ke sinamaciko amaningi kakhulu lapha eNquthu acula umculo kaMaskandi. Sithe asiwanikeze ke ithuba asakhulayo ukuze ashare istage kanye namaciko asedumile aseziwa aqhamuka kuzo zonke indawo. Bakuthokozele ke kakhulu lokho ngoba siyabalekelela nabo siyabasiza ukuthi bakhule. Sebengenileke lapha basina badedelana. Hayi wonke umuntu ubonile ukuthi ikhona eNquthu. Impela abaningi kube ithuba sebelithole kahle. Impela ngabe sekungabaculi abaziwayo. Mama khuluma siyaza bathi yoni kayiphumule sithi hayi khona intuthuko lokhu bafuqelile ngalokhu uzile kubantu uyasondela kubantu ngayonke indlela njengoba namhlanje siyibonela nje uma ngabe sikhuluma nje ngawe mangakutshela umbukeli njengamsekhaya obuka sibukele njengamanje ukuthi uma uyichaza nje wena ukuthi ungubani wakabani. Igama ngo-Innocent Lindokuhle Shabalala. Umsebenzi wami ke ngisebenza njengomeya waseNquthu. Siletha nje intuthuko eNquthu. Umphakathi waseNquthu uyazi ukuthi siphila phakathi kwabo. Umsombuluko kuzoyoshaya uLesihlanu siletha intuthuko enhlobonhlobo. Ingqalasizinda siyazakha, imigwaqo siyayakha, siyayilungisa futhi imigwaqo sesiyakhile ngoba kumanje nje emawadini awu4 kuneplanti ekhona. Iplanti ehlukene kathathu siqashile kube iplanti yomkhandlu silungisa imigwaqo ama-access road ngoba imigwaqo ngama-access road asifuni ukuthi shift blame sishiftele komunye umuntu. Siyazi ukuthi imisebenzi yethu futhi ukufaka ingqalasizinda ezifana nezinkulisa namahholo siyazi ukuthi umsebenzi wethu senze isiqiniseko njengoba nje uqalile unyaka mali ngoJuly sengihlaba amasoyi awu12 awuqala nje ngizophinde futhi njengoba kuzoqala uNovember nje ngizophinde emayiseyophela kube khona amanye amasoyi engiwahlaba awu8 cishe nje amasoyi esewonke awu20 engizobe ngiwahlaba emawadini aseNquthu awu19 ukwenzela ukuthi ingqalasizinda ifike emphakathini. Kodwa ngoba siwuhulumeni wabantu osebenzela abantu ngokuqotho nangokwethembeka asigcini ngokuthi silethe ingqalasizinda kuphela kodwa sibuye sibheke inhlala kahle yabantu sikwazi ukuthi sibalekelele ngeindlela ezahlukene njengoba sibhekene namaciko nje kade sibhizi nabantu abasha sibanikeza sikhuthaza kakhulukazi ezolimo sibanikeza ama-voucher ka10,000 umuntu omusha ngamunye ukuthi athenge izinto ezizinsiza kusebenza zezolimo. Siphinde futhi sibe nengoma yabesifazane lapho kusuke kukhona ingoma yomama nezintombi siyayisekela kakhulu leyo ngoma. Khona nesisuthu futhi siphinde futhi nayo siyisekele kakhulu sibeke isiteki abayijabulela kakhulu lapha endaweni yakithi eNquthu. Futhi siba nayo nohlelo lokuthi laba bezenkolo abacula umculo wezenkolo siba nohlelo labo ukuthi umculo weZion abacula besebenzisa i-instrument nabangayisebenzisa i-instrument sibalekelele futhi nabo silekelela nje imikhakha eminingi nakweze njalo ngoMarch sibe ne-Mayoral Cup la siqinisekisa khona ukuthi futhi abantu abasha abadlala ibhola sibanikeza ithuba size sibize nalabo abasuke bezobona abantu abanekhono lebhola bebathathe bebase emaklabhini la akhokhelwayo. Kuningi nje esikwenzayo njengomkhandlu waseNquthu ngoba nabesifazane nabesilisa siyabanikeza izinsiza kusebenza zokulima kanjalo nokubiya siphinde sikhiphe izinkukhu sikhiphe izinto ze-catering sikhiphe imishini yokuthunga. Kuningi nje sibheka yonke imikhakha yabantu ngoba nabakhubazekile siney'nhlelo zabo nemidlalo yabo esiyenzayo la eNquthu
sesibendlulisele mhlambe naku district naku province naku national silokhu sibasekelile njengomkhandlu waseNquthu sibheka bonke nje abantu baseNquthu ukuthi abazizwe benethezekile futhi beyishaya isifuba ngomkhandlu ukuthi owabo akuwona amakhansela kodwa abantu baseNquthu. Baba kakhulu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho siyabonga kakhulu nothe wasinikeza khona mbukele ngapha sekhaya uyayizwela ke nawe ukuthi kuningi akubalulayo kakhulukazi ke masithinta indaba yentsha noma sithinta amathuba omsebenzi ngoba okubalekile ukuthi intsha yakithi kube yona ebasemathubeni ukuze izophela lenkinga lengaka yokuthi kuthiwa amathuba omsebenzi awekho sengathi ke nabanye omeba kwezinye indaba engabukela kwana ukuze usokwazi ukuthi isizwe esikhule kuhlangabezwane nohulumeni kalulu ngoba inina enikba abantu ngendlela enisondelene nabantu ngendlela esimanga kakhulu siyabonga kakhulu baba ngakho konke okukhona osusithe wasibeka khona elakho lokugcina nje usuvala usuyibongela nakubabukela emakhaya nanokuthi ke lumcimbi kanje umcimbi okhona kulonyaka noma sazophinda futhi ube khona noma ohlezi ukhona kuhamba kanjani ngawo mangasithatha nje usibeke emqondweni ngawo uma sibuka isasasa ngendlela umphakathi waseNquthu ophume ngawo uthokozelele lo msebenzi esiwenzayo nangonyaka uzayo sisazowenza ngoba okukhulu kakhulu umnotho walapha eNquthu sinesibopho sine obligation yokuthi sithuthukise umnotho waseNquthu nje ngolesihlanu abanye bebefisa ukuza lapha eNquthu bathola indawo seyigcwele emahotela alapha ngaphakathi eNquthu bagcina sebebhuka kodandi nako Friday lokho ke khomba ukuthi umnotho wala eNquthu uphakeme ngokuzwakala umsebenzi siphinde futhi kwathi osomabhizinisi baseNquthu sahlala nabo phansi saxoxa nabo sabanikeza ama permit mahala ukuthi bakwazi ukuzothengisa bakhangise imikhiqizo yabo bakuthokozele futhi kakhulu mningi imikhiqizo mawula ngaphandle abayitshengisayo ukuthi bayithengisa bakuthokozele kakhulu lokho so ngaleyo ndlela sizawuphinde futhi nangonyaka uzayo siwenze lo mcimbi ngoba uyakhomba ukuthi uyabahlomlisa abantu bakithi namaciko futhi alapha kithi athokozile kakhulu. Siyabonga kakhulu baba nawe mbuke lapha sekhaya siyabonga ubaba Meya sikhuluma naye wakhona la emkhandlini waseNquthu okuyena ke lo osiphathele zonke lezi zinto ezihle kangaka njengoba sibona ke nawe uyakubalula ukuthi bakhona abakhangisi ade sibabona ke bakhangisa la ngezinto zesintu bakhona nabathengisayo ngale amathuba omsebenzi avuleke kakhulu ngenxa yomcimbi namhlanje njengoba ekubalula nje ethini nasendaweni lezokulala kuzona kugcwele nakuzona na futhi nabaqaphi nabo bakhona la kuqashiwe nabo bathola lona ithuba lomsebenzi siyabonga kakhulu nje.